Sanibonani, igama lami uLungile Khambule, ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sizozama ukuxazulula ibalo ezixubile ezinama variables komabili amacala. Awuthi sibheke-ke isibalo sethu sokuqala sino 2x, asithi sino 2x plus 3 ulingana u2x plus 3 ulingana no 5x minus 2. Ngiyacabanga ukuthi bawubheke lesibalo lesi kuvele uhlangana ikhanda ungasazi ukuthi uzocalaphi ngoba phela awazi ukuthi siyahlanganisa noma siyasusa. Ngapha futhi kunabo x ababili komabili amacala. Angeke usazi ukuthi uzothatha muphi x ushiye muphi x. Kodwa ayingathuki ngoba ngikhona ke ngizokwazi ukunisiza ukuthi nizokwazi nani ukuxazulula ibalo ezinjene, yabo. Ziningi futhi indlela zokuxazulula ibalo ezinjene. Ungacala ngapha noma ucale ngapha. Akubalulekanga ukuthi uzoqala kuphi, uyabona? Kodwa ke ekugcineni zonke le ndlela lezi ziphelela kuphi? Ukuthi kusale ux ayedwa futhi ux uzobhala ukuthi ulingana nayiphi inombolo ekugcineni, uyabo? Awuthi sibheke-ke lesibalo lesi ukuthi kahle kahle sisho ukuthini, uyabo? U2x uyafana nokuthi sithini? Sinabo x ababili, yabo? Sobhala ku x sihlanganise no x. Bese ke sihlanganisa no3. U3 umele ukuthini? U3 kuyafana nokuthi sithini? 1 sihlanganise no1 sihlanganise no1. Anithi? Manje sobhala-ke kanjalo. Sesibhaleke u3, uyabona ke? Lokhu ke kulingana no 5x minus 2. Awuthi sibheke ukuthi u5x kahle kahle usho ukuthini? U5x kuyafana nokuthi sithini? X plus x plus x plus x plus x. Uyabona ke? Sinabo x abayihlanu, so babhala phansi ke labo x abayihlanu kusho ukuthi 5x, uyabo? Manje ke futhi ke fanele sibhale ke u-minus 2. Kusho ukuthini basithi minus 2? Sithi sisusa u2, uyabo? So bhala ukuthi okay, mele sisuse u2, uyabo? So bhala eceleni ke futhi mele sisuse u2. So faka iphawu lokususa. Manje ke uze sazi ukuthi ux kahle kahle kulesibalo lesi umele ukuthini? Kumele sibeke abo x endaweni eyodwa. Zimbili indlela ongazisebenzisa ukuze uzobabeka endaweni eyodwa, yabo? Ungasusa u2x komabili amacala noma ususe u5x komabili amacala. Uyabona? Okay. So sebenzisa ke thina le ndlela yaka 2x. Nawe uzobona ukuthi bolandela umthetho wezibalo uzoyithola ke impendulo yakho elungile. Othi sibheke ke basusa u2x mele simsuse komabili amacala, nithi? Nakho ngiyamsusa u2x, ngisusa abo x ababili kuleli linye icala futhi ngisusa abo x ababili kuleli linye icala. Sesosala ngabo x abayingakhi ke uthi sibheke. Base ngisuse u2x kwesokunxele kuzosala abo x abayingakhi. Mose ubheka phela lapha uyabona ukuthi hayibo. Base ngisuse abo x ababili angeke kusasala abo x. Angeke kusasala abo x kuyosala nje u+3 lo seceleni, uyabo? Njengoba sengibhalile lapha eceleni uyabona ukuthi kusala 1 2 3 akunabo x kusala nje u3, uyabo? Bathi siye kuleli linye icala. Mase sisusa abo x ababili kulaba abayisihlanu kuyosala abayingakhi? Kuyosala 1 2 3 kuyosala abo x abathathu, uyabona ke? Bese ke kusala no -2 lo seceleni, uyabo? Kuba lula kanjalo boso bheka kahle ukuthi kahle kahle ngiyenzani kulesibalo lesi, uyabo? Manje uyabona ukuthi sesiyenzile into besifuna ukuyenza vele. Awusababona abo x komabili amacala. U-x ume kuphi? Endaweni eyodwa. Njengoba vele besifuna ukuthi ame endaweni eyodwa. Sesingakwazi ke manje ukuxazulula kahle isibalo sethu. Manje ke sifuna u-x asale ayedwa. Sizoyenzani? Kumele sisuse lo -2. Kuze lo -2 asuke, fanele senzeni? Sithi +2. Eke manje ke sizohlanganisa kabili komabili amacala, uyabona? Sizofaka u+2 komabili amacala. Manje ke base sifake u+2 komabili amacala, impendulo yethu izoba yini? Othi sibheke. Nakho ngizobhala ukuthi sihlanganise kabili komabili amacala. U3 + 2 uzosinikezani? U5. Futhi ke kuleli linye icala ke u-2 + 2 kuyasusana, angeke kusasale lutho, kuyosala nje u3x, uyabo? Sesikwazile ukubeka ux endaweni eyodwa asale ayedwa. Kodwa ke asikakamsusi lo 3 ophambi kwa x.
kumele sisuse lo 3 phambi kwa x kuze u-x azosala ayedwa kuleli icala, yabo? Sizoyenza kanjani? Kumele senzeni? Sihlukanise ngo-3 komabili amacala kuze lo x oseceleni azokwazi ukusuka, yabo? Phambi ukuthi siqhubeke, ithi ngisuse phela lokho esingasakusebenzisi kuze kuzobonakala kahle ukuthi sime kuphi lesibalo sethu, yabo? Phela manje sesino 5 kuleli cala futhi sino nabo x abathathu kuleli cala. Ithi ngisuse ke lezi esingasasebenzisi, yabo? Kuze kuzobonakala kahle ukuthi sime kuphi. Nakho ke ithi sondeze lo 2 lo ame phambi kwa lo 3 kuze kubonakala ukuthi phela sesina 5 kuleli icala, yabo? Nakho ke yabeka ke lo 2 phambi kwa 3. Manje ke sekuqaqile ukuthi hayi sinani? Sino 5 kuleli icala futhi sinabo x abathathu kuleli icala, uyabo? Sesingaqhubeka ke manje. Sizoyenzani manje? Sizohlukanisa ngo-3 komabili amacala. Phela ngoba sifuna u-x asale ayedwa, uyabo? Nakho ke sihlukanisa ngo-3 komabili amacala. Kuyosalani? Kahle kahle phambi ukuthi siqhubeke, kahle kahle senzeni? Sihlukanise ngo-3 ngoba phela u3 uyini? Uyi-coefficient yaka x. I-coefficient yini? Into enjani? Coefficient ile phela ephinda phindwa i-variable, yabo? Manje ke mase sihlukanisa ngo-3 kuyosala u-x ayedwa kuleli icala futhi ke u5 umhlukanisa ngo-3 kuyosolani? U5 phezu kwa3, i-fraction ke leyo. Sesiyazi ukuthi u-x kule sibalo sethu umele ukuthi 5 phezu kwa3. U-x kule sibalo sethu uyi-fraction engu-5 phezu kwa3, yabo? Futhi ke ungabhala u5 phezu kwa3 njengenombolo exubile. Ungachubeka uyibhale njengenombolo exubile. So ibhala sithini ke? Bayinombolo exubile sothini? Sothi u-x uyalingana no-1 bese ke ophinda phindwe ngo-2 phezu kwa3, uyabo? Lo uyalingana no-5 phezu kwa3 nayo ke impendulo yethu ke yaka x. Manje ke ithi ngixazulule kalula ke lesibalo lesi kuze uzoqonda kahle ukuthi sithole kanjani lempendulo lena, yabona ke? Uyakhumbula ukuthi sino 5 kwesokunxele. U5 loyo ngizomkhombisa ngezikwele eziyi5, yabo? Bese ke uyakhumbula kwesokudla sinobo x, yabo? Ngizobhala ke ikwele zami eziyi5 ukuthi ngikhombise phela ukuthi sino 5 kwesokunxele. U5 ulingana nabo x abathathu. Ngizowabhala ke bo x abathathu, yabo? Uyabona ukuthi kunabo x abathathu, kodwa asifuna ukwazi ukuthi u-x oyedwa kahle kahle uyini kulesibalo lesi. Ingakho ke sizoyenzani? Sizohlukanisa abo x kathathu futhi ke mase sihlukanisa abo x kathathu mele siyenze phela lokhu sikenze nangale kwesokunxele, uyabona ke? Mase sohlukanisa kanjani u5 ikwele ezi5 kathathu? Le kwele ezihlanu mele sizihlukanisa phela zibe amachezu amathathu, amachezu alingene, uyabo? Akho ke sengiyazihlukanisa futhi ngisihlukanisa ngokulingana, uyabona ke? Futhi zibe siyazihlukanisa phela zibe amachezu amathathu, yabo? Alingene. Sekuyacaca manje ukuthi kahle kahle lempendulo yethu x ithole kanjani, yabona? Manje ke njoba sengiwahlukanise kathathu uzobona ukuthi ichezu elilodwa lisinikeza isikwele esisodwa futhi no2/3, ifraction yaka 2/3, uyabo? Njoba sesihlukanise kathathu uyabona ukuthi kahle kahle lo 1 times 2/3 uphumaphi kule mpendulo yethu yaka x, yabo? Ngiyathemba lokhu kusizile kakhulu futhi uzokwazi na ukuphendula umbuzo onjena bohlangana nawo, uyabo? Kuze sibonane futhi. Bye bye.